Hello everyone, welcome to Bambatha Kamengunza TV. I'm here to update you of what was happening on Uthando Nethemba Uncut izolo mhla ka-9 January 2026. Izinto zemuncu emzini kaMseleko akekho wayesitshela ukuthi after season 8 kuzoshuka kakhulu kunokuqala. Abafazi bakaMthombeni basithengela imizi yabo bayaphuma emzumbe ngesimo sokuthi uMthembeni uselethe omakhwela emagcekeni akoMseleko. Alright guys, indaba kanje iningi lethu sasizitshela ukuthi uMakhomalo uhleze esesadingela kaMthombeni kanti wayezenzisa okanye wayefuna ukuthandwa kakhulu yendoda. Sonke siyazibuza ukuthi uMakhomalo unjena ukuqhamukaphi. Kulezi zinsuku uMakhomalo usola nokuthi waye alekelela uMthombeni ukwakha lo muzi kaMseleko ngenxa yezinto esezenzeka manje. NoMthombeni useyakhala kakhulu ngoMakhomalo ukuthi wayesitshela ukuthi uhlukile kunoma ngabe noma yini, kanti cha, iy'thupha ziyogwayini. Namhlanje uMakhomalo akasipetuli ngempela. Uze ukuthi uMthombeni uyaxoxa ukuthi yini lena esiyenza uMakhomalo ashube kanje ngoba ngesikhathi engazali nakaze akhethe ukumshiya okanye acabange enye into. Kodwa yena namhlanje ucabanga ukumshiya ngoba nakho eselethe unumber 5. Impilo yambuza ubaba wakhe ukuthi isidingo sika-number 5 sikhona yini. uMthombeni waphelelwa amazwi emlonyeni. Usinye lapha kancingi njengobaba wakhe. Usho khona ukuthi if ukhona owenza ubaba wakhe abe ne-stress akapakishe imithwalo yakhe agoduke ngoba ekumncenga yona angeke bayenze. Makhwela bakithi lona ophendlela indawo yokungena kaMseleko hhayi ngeni ngempela yokuthoba kanye neyokuncenga. Uze uyasho ukuthi yena angeke aphoqe ukuthi bamamukele. Uze uyasho ukuthi uma kumele azi umndeni wakaMacele kuphela kulungile ayikho inkinga, laba abanye akanendaba nabo. uMthombeni bizela uMakhomalo eceleni phela ngoba efuna ukukhuluma naye ngendaba yokubiza umayeni ngokuthi uyahlanya kanti futhi u-delusional. Uyamtshela ukuthi ucela uxolisa kumayeni ngoba umndeni wakhe awuyithandanga indlela abiza ngayo umayeni phambi kwabantu bebuka, kanti futhi nokucela ukuxolisa akangeni. Wasithulela nje uMakhomalo. Uma ebuza udirector ukuthi uzwa yini ukuyoxolisa umayeni, uthi nje yena akaze ahlale futhi azisho ukuthi mzala lana kuyena. Okusho ukuthi uchaza khona ukuthi angeke ayenze ngempela le nto ayicelwa uMthombeni. Ngiyayibamba lana, ungakhohlwa ukucindezelwa notification bell nokusubscribe noma ukushiya umbono wakho. Bye.